Kuzolunga, kuzodlula, kuzofika isikhathi sokujabula. Wela wela bafethu, shabu kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoyina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke i-video esiyifakayo. Bafethu, kunale ndaba ecirculate kakhulu kuma media platforms, indaba kaMonnapule Saleng. Abanye bathi usayine i-pre-contract ne-Kaizer Chiefs, of which bafethu leyo nto ingamanga. Monnapule Saleng umdlali we-Orlando Pirates and i-contract yakhe i-expire ngo-2027. Lento yokuthi uMonnapule Saleng usayine i-pre-contract ne-Kaizer Chiefs, lawo amanga. I-Orlando Pirates bafethu ayikazi ukumdedela uMonnapule Saleng. Orlando Pirates ngeke ize imdedele uSaleng. Orlando Pirates isazompakisa nje kanje uSaleng until kuze kuphele i-contract yakhe. Ngendlela engibona ngayo izompakisa, ngeke ize imdlalise. Mhlambe sesingabona i-contract i-terminatewa uMonnapule Saleng mayizothola nje i-clearance. Engicabanga ukuthi i-Orlando Pirates inhloso yayo ukubulala ikusasa lika Saleng, of which kwa clearance leyo singicabanga ukuthi njengamanje iprogrammiwe nje manje bafethu. Ngicabanga ukuthi iprogrammiwe ngale ndlela ukuthi ke i-management ye-Orlando Pirates ngeke ize ivume uMonnapule Saleng asule kwi-Orlando Pirates. So bafethu, lento ukuthi uMonnapule Saleng usayine i-pre-contract ne-Kaizer Chiefs, leyo amanga. UMonnapule Saleng usazohlala kwi-Orlando Pirates until i-contract yakhe ize iphele ngo-2027. Mhlambe kuyoze kumsiza ukuthi avele adube, then ke lapho ibhola lakhe kuyobe kuphelile ngalo. Asithembe nje thina, sithandazele ukuthi-ke uMonnapule Saleng i-Orlando Pirates iphinde-ke futhi-ke imdlalise. Sithandazele nje ukuthi-ke izinto zakhe zilunge between yena ne-Orlando Pirates. Singabalandeli safuna ukumbona enkundleni as ewusizo kakhulu, siyamazi usiwinisile amakhaphu, so kumele sithandazele lokho ukuthi abuyele kwi-field. Like i-video, subscribe kwi-channel. Okwamanje ngivumele ngithi-ke nje bye bye.